Morning, morning, morning. Ninjani baphasa? Yimi kunonilona. Yay guys. Hey. Yazi nginengxaki. Yazi ngithuke ngicabanga ngiyi-one ukuthi yazi uNkulunkulu siyamxakekisa. Siyamxakekisa lo mbhemi. Siyamxakekisa umntwana kaMariya. Yo! Imithandazo esiyithandazayo. Hhayi shame. Basho nosathane esodweni ubelahleka yi-one. Yo hhayi bantu. Abantu bakho abazazi bafunani. Sesithandazela lokhuya nalokhuyana. Ku-right. But mase sithandazela ney'ndoda. Yazi indoda ihlukumezayo. Abantu ababuya khona emshadweni nabakuwo sometimes abafisi. Of which-ke okay it's life. But thina-ke awubuke mina ngikhulekela indoda kodwa anginangalo, anginamsebenzi but ngibe busy ngikhulekela indoda. Izongisiza ngani? So ngcono ukuthi ngikhulekele ukuthi ngibe right, ngibe healthy, ngibe nomsebenzi, ngikwazi ukuphila. And then yazi ezinye iy'ngane zikhulekela iy'nto ey'serious la ngaphandle. Zifuna nje ukuthi yazi uNkulunkulu ungizwise nje ukuthi kunjani ukuhamba ngey'nyawo zami. Zikhulekela ukuthi ungizwise nje ukuthi kunjani ukwazi ukuy'hlalela ngezinqa zami. Ezinye y'khulekela ukuthi nje if ngingabona umzali wami nje angimazi, zikhuleke ngathi zimbone or usisi wami or ubaba wami. Thina or mina nawe sibhizi sikhulekela abafana. Abafana ngelinye ilanga lo umfana ozobuya asethe, ozobuya adlwengule iy'ngane zethu, ozobuya akuhlukumeze and then uphinde ukhale kuNkulunkulu. Hayi bo guys, asibhekeni izinto esiy'khulekelayo. uNkulunkulu uma ekunika i-husband or i-boyfriend right uzokupha. Kodwa into ekumele siy'khulekele izinto eziyisidingo sey'mpilo zethu. Esingeke siphile ngaphandle kwazo njengomsebenzi uma usidinga or ukuthi lento esizicabangayo emakhanda ezosenzela imali sizenze ziphumelele. Nalokho ukuthi amakhaya ethu siwazi ukuwaphusha kube right. Mina nje angazi ukuthi uNkulunkulu uthini ngoba kodwa yo mina ngivele ngikhulekele nje ukuba nomuzi omkhulu, umuzi omkhulu ofana nowaThithimba. So mase ngilapho-ke then noma kuthiwa imoto ayikho uma nginalowo muzi ngi-right. Kodwa-ke angikho right, kodwa ngiyobe ngi-right if awukho okunye but mase ngiwumuzi nje. So umuntu asishintsheni umthandazo ngoba kukhona ezinye iy'ngane ey'funa ukukhulekela into e-serious. Bye bantasa, nginithanda ukubhubha.